Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ishiya abantu abaningi beshaqekile esikhundleni zokuxhumana ivideo sesabalele ebonisa owesifazane esendaweni yobumnandi edla inyoka iphila. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi landula khona le video. Mangoqala usijonele lekhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwanda Mothanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Ngokelo silandele ku Instagram @zwide_media. Basale beshaqekile abantu ezinkundleni zokuxhumana ngevideo yowesifazane esisabalele etshengisa lo owesifazane edlala ngenyoka noma edla inyoka iphila. Omunye wabalaphi bendabuko ufake le video ku Instagram uGlem Dlozi uthe kwaqale kwaba masimba manje sekuyinyoka kanti ubuya nini uJesu Makholo. Abantu baye bephoseka ke lapha kwi comment section beyoshiya izimvo ezahlukahlukene bathi abaze bakubone okufana nalokho. Kuphele kumede uthe kanti kwenzakalani usalusubuya Jesu nakho konakala ezweni. uQueen Sidudla uthe awu kodwa Jesu ngiyasaba mina sekunzima emhlabeni uma sekunje. uSipho Sonke uthe kungani lo wesifazane ingamudli lenyoka, ziningi izinto ezenziwa ngabantu ezokukhohlakala. Kanti kuye kwavela nanokuthi lo owesifazane akusikho kokuqala edla noma edlala ngenyoka, ukuthi wakwazama phambilini kwangahamba kahle besethi akaphinde abonise abantu yize noma engaphumelanga obala ukuthi ngabe inyoka le kungani enza nje kuyona isima kanjani kuyena. Bafethu mina ngizofisa okwazi ukuphawula kwenu khona lapha kwi comment section ngalo lolu daba. Mina nje ntathela YouTube sengiboma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.